uthi uma ngine number ene exponent bese ngiyidivide ngenye efana nayo ene exponent, okwami ngithatha le number engiyidivide ziyafana ngibhala kanye, kodwa lapha phezulu ngithatha okunye ngisuse okunye. Siyasusa uma sidivide, siyasubtracta uma sidivide. Ake siyikhombise lento esikhuluma ngayo, asiyikhombise. Kuthiwa uma ngino 3 ono 2 ngudivide ngo3 ono 7, mina ngoba ngiyadivide inamba ezifanayo, angiyibhale kanye le number. Bayangizwa abantu?